awubonile mhlawumbe ukwehlelwa nje isaga nje emgaqweni esicishe sibeka impilo yakhe engcupheni mhlawumbe ugcina uyibona ukuthi ucishe washona kulesi simo lesi. Like mlungu wami the day ngithathwa abantu bengifaka ebhuthini kwipolo. Yeah. Then labo bantu bangilahla khona indawo ekuthiwa iseXhopho mlungu wami. Ngiyazi eXhopho. Yebo mlungu wami bangithatha bangilahla khona. Bekuthatha bengithatha apha emlungu eMaritzburg. Ngathi ngisahlala eMaritzburg mlungu. Oh kanti ukushosha ubusuka le kwaMaritzburg. Ngeke ngashoshoba eMaritzburg mlungu. Ikhaya lami ke lele eMaritzburg impela. Nangala ukuthi ngala eSentuzuma ke mlungu wami. Yeah, mhlawumbe uma ungaxoxela umuntu kwakwenze njani babekuthathelani kwakade mlungu wami kahle kahle imina engangigangile mlungu. Wawenzeni? Ngathatha mhlawumbe imali yakhe engango400 mlungu. Kubeni bengisasa yona le mali yakhe engango400 ngimtshela ngalutho kona vele bengayona into kade ngiyenza mlungu ukuthi ingathini ukulingeka kwangifica nami njengomuntu obhemiwe because bobhemiwe ngamlungu obvious uyalingeka because leyanto le mlungu wami umqondo wakho iyawuvala ongangokuba umuntu ngiyakabeka imali yakhe nje lapha phezulu kwetafula mlungu wami ahamba idistance ende ayishiya imali yakhe nje ongakuba mhlawumbe uzohamba afice isakhona ngeke akwazi ukuyenza leyo nto mlungu wami because nomqondo wakho indlela sokushesha ngayo amehlo akho okunosizwe nje ukubuke mlungu wami amehlo umuntu obhemiwe ayashesha mlungu indlela agijima ngayo angazi nami ngachaza ngithini leyo nto umuntu obhemiwe mlungu wami uke kubonele into ongakayiboni wena yini amehlo akhe mlungu wami ayashesha umqondo wakhe uyashesha kodwa manje la uphethe khona usebenza kulezi zinto lezi ebhedayo mlungu wami yabo kuthi imqondo yethu mlungu wami indlela eshesha ngayo ishesha nje ezintweni ezibalekile ezapha ekhanda impilo mlungu wami ngabe siphambili ngempilo cause mina vele back to back empilweni bengidlalela ibhola nje and futhi ngiplant kwibhola mlungu wami ongakuba mina bengilandwa ekhaya mlungu ngihlalele indlela nje bekholela ngayo kumina ukuthi cha ipali ngebashayela beze bengincoma kwabona bro wami yabo bekuthiwa awukho igemini yangaleyo weekend ayisasafarisha bro wami ungangokuba noma ngitshela ukuthi bengitalented ngale ndlela lena ukuthi iwunga mina ngiqala emlungu umzali wami bengasekho uma because mina uma ungishiye 2008 beshiya ubaba wayengishiye iqala kubaba vele akangikhulisanga nje ubaba umuntu ongikhulisile uma wami ngizalayo wangishiya 2008 during 2008 ngangifunda 4 yeah kwenye primary kuthiwa sihleli ngomuso embali 15 ekhona eMaritzburg then bengifunda ngaqhubeka nje nempilo ngaqhubeka nempilo ukuthi phela conscious wami engimlamayo umdala nginami yeah ngithini nomfundo usebenza eNew Hotel ngala khona eMaritzburg khona indawo ethi Hilton iNew Hotel nje yayiProsa before bashintsha baye eNew Hotel yena nje kahle kahle yena umuntu obe kade impilo yethu nje kanye nani nalabo abangilamayo abangingazama abancane wena umuntu esigadile ongakuba bandla ngeke ngiqaba manga mlungu uzivale isikhala sama uzivale noma phela ngekazivale enhlizweni ukuthi umzala akasekho kodwa nje ukwenze ngayo yonke indlela ngeke ngimblame mina nokulingeka kwami lokuthanda izinto kwami because akekho umuntu wangifaka kuyiwunga ukhala kwami yabo umuntu uzothi mlungu ngafa kuba kuyiwunga iphuza lelo because akuthathanga lento yokufaka emlomeni vele wahala uhleli naye lokho ebhema lokhu uhala lokubabona bebhema uyahala inhliziyo uqhumene nabo uyabhema uyabona njalo wena uyabhema insangu uyafasa kodwa manje babhema bona babadosi kakhulu nawe mlungu yebo leyo nto then nawe ufuna ukuthi ngishayithe ubhundi futhi namhlanje lo besayibhema amagqosha ke nje ngalizoyikhadi yamlungu wami ebeyibhema ngeligqosha mlungu wami ufuna ukuchaza lento straight uyibone nawe lento beyibhema ngeligqosha mlungu wami ebuyimixa nogwayi nensangu mlungu lento engasenzeki manje imixa nogwayi nensangu uyivuvuzele phakathi bese ibhema izithrona ke eMaritzburg sina besingayibhemi njengale eThekwini nje abaqhubu yabona amele eThekwini yamaqhuzu eThekwini eMaritzburg bese nje ngethrow uyiphaka mhlawumbe i-straw sisodwa beshaya amagqosha awu5 angiphela lapho isikhathi besingakabi
bingagcwala emzimbeni bese ngaqalekile ngaleyo ndlela ezoshaya amagqosha inqwaba kodwa ushaya soconsa silale mlungu wami then ekuhamba kwesikhathi kuyashintsha ngoba phela manje angithi isigcwele egazini ngenza kwazi ukushaya amagqosha u5 la thina washaya kwi-stroke sizoshaya amagqosha u2 sekuphelile uwedwa kwenzakalani lapha ngithi lapha yakhuphuka demo ikhuphuka demo umzimba wakho nawo uyijwayeza ukuthini kumele njalo sonke isikhathi bese kumele uyiphanteleke manje into ekade ungayenzi ukuyiphantela kwakho ufuna ukusa kwaziwe uwena first of all kumele nje kwakhanya inkukhu nje kwasekhanya kuloquya vuka uhambe uyophantha mina ngenhlanhla ke noNkulunkulu wami esimthandazayo bengumuntu mlungu wami ode conductor keke khona eFrance emakhumbini ase-France khona eMaritzburg France then ngamuvela kula washaya iLiberty Mall ne-Grace Hospital bekuzoyazi leyo ndawo Grace Hospital, iLiberty Mall, iCascade, eMajalite, eMontrose, eChesterville njenga-operate nakhona mlungu wami ungangoba isikhathi eside cause isikhathi sengispende khona mina ngisebenza esekumbini kunesikhathi sengispende kanje ukalabha into engiqale nje la eThekwini ngoba nakhona la eThekwini mlungu ekhuthisa ngi-stage isikhathi ngifikile la eThekwini mhlawumbe la eThekwini ngesikhathi esinganani ngifike last year ngabo November ngisuka eMaritzburg ngisuswa yini ezinye zezigigaba zokuganga mlungu wami sengiphumile ekhumbini ngaleso sikhathi ukhishwa yini ekhumbini abe umuntu osenza ekhumbini uhleze ephethe imali urank manager bakhona mlungu abo-rank manager base-Grace mlungu khona lekusuka umagagula mlungu wami uyayithanda imali njengoba eyithanda imali mlungu wami mina bese nginokuthi ngibhizi ngamacala engawenzanga ungangoba icala lapha ngikhuluma ngoba icala kuba ukuthi umuntu afika report esibani manje ngithukile ipassenger lelo then sekuvula icala ke lapha yena bese zakhela wakhe amacala engiphathela abantu ephatha umuntu mhlawumbe njengomngane akho intombazane esini sibani wenza icala ukhulume kabi nosisi kanje into engekho lokho kuze kaFondasa nini sengingekho khona eMaritzburg sengingala eThekwini sengiza sengifonela isister nami ngitshela hayi kuyatholakala ukuthi nokuthi ngala kulo baba intathi sezenza njengoba naye ngikhuluma kwemandi akasekho emsebenzini urecommend wase-Grace ke lo eFrance ngayiyekela nje mina ke society cause okay mawusukhishwa emsebenzini wamakhumbi shuthi manje awusenayo imali oyitholayo ngosuku nje ngithi ke mlungu cause uyiphilisa kanje isihamba phela kuzasekombeni sekuyaba sekeqala mlungu wami sengiyaganga ke mlungu ukuganga kwami mina bengiganga kanjani mlungu wami khona iyadi ebelilala amakhumbi khona eMaritzburg belilala amakhumbi bekunobaba ubenokungisuma vele khona omunye udriver khona kuleyo nkampani usindoda ngifuna ipika lapha kanje uzofika ungene kanje akekho ozokukhulumisa ku-quiet wena nje ngena kanjena uthi kanje nangempela ngenza kanjalo first day ngitshelile ngempela futhi ngaphuma nayo isitiro kamnandi konke nesilade ifoni ngafika nje plus ungilindile kamnandi khona eRobertson lapha yakuChapel ngifike nje Paulville lo baba igama lakhe ngani noma ngenza iphutha bengidalula yini ngokwami iphutha kodwa phela i-nickname leyo ngcono ngoba ngalisho lonke ngisasho i-nickname mlungu wami nje ngimnika kamnandi izinto angene emotweni add phezu kwale mali athi senginike yona 100 add ngo-150 ucabanga u-250 nje nguriskile impilo yami ngesound isound le mlungu wami because mabonga ipika zile amasayitini stiro equalizer yabo leyo mbili leyo risk mlungu wami ngithatha yonke lento ngifakele yanginike leyo mali esalile njengalo kuqhubeka kwenze kanje kwathi ngiyeke umsebenzi nje bathi sichaza mlungu bothi ngingene khona ke manje la because vele umnikazi wakhona umuntu ngathini oyimakhonqa sinqase umlungu wakhona mlungu wami ngathini abantu abaphethe lapha abantu abahlukene ubaba nje sebebadala abahlukene abayi-onayo leya ndawo leyana nabo bayarenta kahle futhi barentela bo-2 ukuthi kuhlale i-transport yabo omunye unethenda unamathenda aphinde yabona semakhumbini kodwa amakhumbi abasebenzi asenakwe yingane isikhathi esiningi-ke
yasena kwabazukulu babo ke isikabona nje isikhathi ngisebedile nje ngemabhizinisi lawa amanye omunye unenkomo omunye uneplaza nje nento kanjalo mlungu ngangena impela eyadini la ikhona ke lapho engangijwayele ukungena khona kunama truck awuthiwa emila ngesimlungu wami first day ngizoqala ukuthatha leli kwelodwa angangena ngathi ama petrol umlungu trucking cabanga the heavy yabo la wasindayo mlungu wami ngazi lawa amandla ka WhatsApp ngeke kutshela cabanga ngizontshontsha ngizophatha ama petrol ngenile mlungu wami la ngibona security guard round isingacasha ngene trucking ngene ngalela kanje just alengibonanga ngoNkulunkulu la ngani noma ikwenzakalani la lazakhwisa labole emumva lahamba lo bole endlini yayo la just sengiphumile mhlawumbe ngabaleka kathi no ngisakhona la ngaphakathi ngithi nami ngisukwehlisa uma ngingaqale ngijaha ukuthi ngiphume la ngicashe khona amabheri sengiwakhiphile akaboni la likuboni lokho ngiwafihle phi lapha ngasesikhotheni yabo nje ngamboze ngotshani kanje then suddenly ngaphuma ngathatha ama battery ngawubeka kahle ngale ngajumbela ngale ngabe ngiwadonsa keleqeqeleqe uthi ngathatha ngabamba kahle kanje ngafuqa kahle cause lapha kunama security phela esawini ke leyo ndawo esesawini khona MI7 eMaritzburg khona oFederisi nje ama security oMark hambe ngodesa amabhenga ngikuthi ngodesa 150 o2 ile ngase ngiphunta esheshayo ngayo cause yini ngingawuthi abodemo ngiwaphatha demo ngizosondezela ama security duze kwami cause angithola nazo lezi zinto lezi ngiyithatha lezi zinto lezi amabhenga usicala ko mlungu wami so sengisusa nje kude nginami yabona nje ngisho mlungu wami okay right hamba leyo mali ngokulingeka ngoba ngabona phela ngawina kwama battery ngithi Kemsono kwami ngibangibona Kemsono ayiphelile ke mina kwami namazi lo hlezi lihamba nayo kodwa ayikhona lo obuphambo ekhona njengoba ngibebesho bekuthiwa boganga uyawina sometimes you lose lento eyenzeka lapho ngathi ngiyafika today ngangena nje kamnandi bayashibiza yabo nje zakhipha bangaphakathi endlini khona namasekeni ngithi ayiwini ke namhlanje ngingene ngisayivula nje icover leyakhona lecover ama battery mlungu wami rice undaba ezisa kanti uza ngangimina lapho akusekho ukuthi mlungu wami ngithi ngasale ngiyibambe kanje ngisho mhlawumbe ngiyangibona nginesithunzi kanti kuyakhanyela ngimekhona ngezwe ngomsethi jikela ngaleyo vula umshini ngoba ngingena ngaphandle ngifuna ngale ngathi ngiyambulana lekoshona ngale ngathi hayi mlungu wami yabona ke lapha bangakhona ukuthi ngicashe lapha indlela isimo esasiyiyona ngazama konke indlela ngaphuma ngazama ngijaha wathi ngithinta kancane kodwa ngiyabaleka njengoba ngizini ngishaya nginika lento le kuthiwa ihala yabo ihala linsimbi kodwa ke nje lo ngivunquluza ngalo mina ngivunquluza ngalo ukuthi ngiyabhalenga ngicela ngithola ikhetha ukuthi ngigibele kusayela ngigibela phezulu ngale ngakele nje ngaphuma nje like nje ngaleyo ntanta leyo kanti no ngangipangke ngahamba kamnandi ngahamba ngayirank ngale ngaphandle sekuthe ukukhanya ngabizwa ngomjisa kusushoti bengizona naye kade ngimkhona kusela vele beku driver wami usebenza kuyona leyo company mina angazi ukuthi kuyena bathena akutholakala mina konke abafuna ukuyithola ukuthi kwenzakalani ngama nginadente yini yabo naye ngempela angifuna ngithole yase ngomgezela imoto kanti uyangibuka ngimgezela imoto oqala ukuthi abakafiki basahlangana athi seyala ulayishwe ehamba uyabuya ngithi manje uqaqa phela phela ngishwende okujwayelekile hayi phela ngizobele ngabe ngisakufica la ngcono uzohambe ngibuye ngimthembe futhi ngingamnakho ukuthi hayi ngeke lo ngangicekisela phansi kodwa phela ke umuntu kodwa hayi ngeke ngirelax ngimlinde ngathi ngisamlindile mlungu wasefika nje ngabona ngabo sekuthiwa ngqi ikhonta amaliphakelile labamba ngalo wathiwa ngqi lisondele ikhonta labamba ngabe ngifapha waze ngena naye hawu
ngicebo yini manje mfethu kwanto wena ngempela wathi hayi bo ikwenza kanjani ngathi ngithi ngiyaphika kuthiwa lamadenti lawa endoda ngimake ngalamadenti mina lawa kade kushaya khona ngehala kanti babengabonanga nebusuku ukuthi bashaba shuthi wayengibonile kodwa hayi kahle hle wayengibonanga kahle hle yini yamtholisa ivoice phela bayayazi ivoice yami njengoba esefuna ukuthi itholakale mina angiboni xa sangimina yini khona ezoconfirma ukuthi mina ngempela yini bengamina aliqhubeke enze information komunye umuntu khona naye wayese senjisa uxoxo security ukuthi amabhedi la uqala afunakala angatholakali tethem lokwami abona phaya ngahamba ngabakhombisa amabhedi la ngadayise khona ngabatshela nje lonke iqiniso cause ngase ngiyisola kwamina into eyenzeke impela ukuthi yabo manje ngiflopile ke manje la ngiflope big time yabo manje ngiflopile ngamchazela yonke into eyenzekile ngabatshela iqiniso ahamba kayiwa khona nomnikazi ngimdase amabhedi ngamtshela kathi mlungu wami ungadina ngicela ukuthi uba buyisele mlungu wami inkinga okwemali mina ngizokhuluma mina nawe ngicela mina ekhaya bengisendele imali ukuthi kule ncane ekhona hayibo kade bengibekela yona kade ngisaconduct ngoba bengibekela imali kade ngisaconduct ngicela ukuthi bengithumelele kuyona ngikwazi ukunika lo 150 because vele enhlanhla le 150 ayibanga ngaphezulu wa understand afuna brand ngoba yazi impela angeke ngimenze into esiceleni kodwa phela ngumuntu ke nami njengoba yesho wathi ngoba umuntu kodwa hayi sizokuthemba panami wathi hayi okwamanje ama-battery awekho umuntu ebeswabekeni ama-battery afiki ngoba la sibeka khona kuyi-hardware kahle kahle kuyi-hardware kunabantu abalala khona lapho bangaphandle ngathini balela khona nje ngabadayise kubona-ke mina kathiwa yakekho lo mpethu omunye bawashekeni usaphumile ngemoto asobe sibuye isikhathi esingaka hayi nangempela hayi insabo lishayo ibuke kiwe endlini kuyona lati ngizoganga kuyona mlungu wami ngikutshela ukuthi balibengena la umunye umfana bomoto hayi la waqala khona umshikashika yasho leyo nto uyacabanga mlungu ukuthi uthathwa ekuseni nokwaqaqa kuzoshinduka bangibopha izandla kamnandi izandla lezi bayibophela ngemumva babopha inyawo wangathelwa ngamanzi yashimbuka blind njengoba ngiblind yashimbuka ngimanzi hle ngamanzi abanda qa yashimbuka hayi ukuthi njengoba ngishawa ngizoshawa ngiqedwe khona safoneliwe osukaphi wayesuka lesekwini eyakhona eMaritzburg umfana bomoto naye wathi khululekani yabo ngikhuluma kuyimanje nani ngidlula la eCatholic ngisengifikile dedeli ngingakafiki yo womunye usukaphi eHowick wengasuki yena kodwa iHowick seduze ke vele wayethe yena konto ayenza useyaqeda kodwa weza hayi wafika lo sola lesekwini ngoba lo wasuka lesekwini wafika kuqala ngitshela wafika imvubu ephethe ngesandla indlela ngifuna ngayo wathi useyoma nje benimthele ngamanzi kathiwa ngicela ngipha amanye futhi wabo wabhubhuzela ngokwami wabo washaya ehla ngawezehla ngomhlali impela ngathi wayeqhubeka lapho egcine khona zakhala yazi plus ngizoshawa umuntu mlungu wami ophilayo uyaphila lo mlungu ngeke ngiqamba amanga uyaphila lo aprazo mlungu wami uyaphila lo mlungu ongakuba baze basho kwabona ukuthi cha bese ngakulinde singashawe lo muntu kanje ngoba umonile ngaze ngasho namacha baphela ngimsoli ngimone ngempela ngoba siqedwe ngishande mlungu wami ulambile kathi mina mlungu wami ngilambile ngikutshela nje iqiniso mlungu wami lokugwayi nje wami ngubhemayo ngilingayo mlungu ebengafisa ukuthi ngithole wona mlungu wami umalini ngathi mlungu wami ubo 60 rand sengikhuluma iphutha lapha ubone 60 rand uyi30 ngifuna ukuthola 2 semsameni manje wathi manje uzosekelwa yimina futhi ngathi hayi ngiyamlungu wami ngicela uphoyisa ayisambe naye ngoba ngeke ngahamba naye kade sengigwayi ngene ngishiya ngedwa la wathi phoyisa uzohamba naye wathi phoyisa ngizomsiza impela uzohamba la plus uphoyisa lapho sesabangani ecabanga uphoyisa sahamba ngathenga
engashoda ngogwayi ngithengela ugwayi ophoyisa lo weshumi sabuya. Ngikutshela mlungu wami sabafica sebephumile sebehambile sengilinde ngophilo losuku eHawick. Losuku eHawick uyeza. Ikhalzini lapho manje intambama mlungu. Intambama lapho bani passport ebheka o5. Noma kuyilezo ikhathi ayeza amanye amakhumbi azoshayisa azobekwa ngo-passport kuya ku-6 kwabona bebengifica nabo ngicela ukuvulela induku. Yebo leyo sengiphathele nje ucha uNkulunkulu abangidedele abantu uNkulunkulu mawu ngiyacela. Hayi wafika lo muntu osuke eHawick yazi ngitshela lo mama ngishaya. Angikholwanga ngoba ngase ngibhemile impela abanginike wona impela imali enginike wona umlungu ngawushanga uqeda uthuku indlela yasengiqaleke ngayo. Amakepsoni-ke lapha eMaritzburg ngishaya lento ngayiqeda mlungu wami ngeza nomzimba ukuthi inhlungu ikhona kodwa sengilaphekile emzimbeni. Ukulapheka kwami wathini lo osuke awekhe sefikile sekumele phela manje ngenziwe njani naye edokwakhe. Wathi ngeke mina maphethe ngimenzele ukuthi umbukeni lo muntu njani manje. Hayi mqaqe phela imdedela hambe ngoba sekhisheshile amabhetri laphi kwatholakala nokuthi impela kuyakhohlwa ngempela khona azolandwa ngicela simdedeleni mafethu. Boshawa abantu abaphilayo. Ayibo leyo nto. Nje ngadedelwa kamnandi ngatotoba ngathi nje ngisatotoba utasele ngabona umfana ngasekhaya ngasebra wami ngaze ngapha ngiphethe sengiyazama bafo kwabhedwa sengiyazi bafo phethe ngithi ngo-150 ngabonga ngaqeda mfethu bana omncane nemlungu bana omncane ngisho nangimele ubona athi nje ekhula emva kwethu thina sibadala nginaye ngishaya nge-350 mfana ngangakholwa ngathi hayi webra wami lo 150 upha mina webra wami la hamba uhlala phansi awusadingi lokhu ntanta malweni sifuna ukuthi uhlala phansi uphumuze umzimba. Ugeze lezinto lebolo ungcolo ucwela ugeze kona uhlale phansi nje bafo ubuyisa umqondo kabusha. Ngabonga ngaqeda mlungu wami. Bafo iwunga njengamanje kuyabonakalisa ukuthi labantu ababekushaya abantu abebekwazi bangazi abantu bangazi impela kodwa njengamanje bayithola bese sigabeni lapho abangazi ukuthi bethini khona ukuphoqa ukuthi bekushaya. Bengishaya mlungu wami. Ungathini wena ngokudayiswa kwewunga ngoba ikhona kahle okuyisusa sayo yonke lento. Exactly. Wena ungaphawula uthini ngokudayiswa kwewunga kulesizwe kulelizwe leli? Udayiswa kwewunga mlungu wami lokutshela mina kusayibulala intsha. Akuqedile ukuyibulala kusayibulala mo cause into engiexperienceile sengiyibonile ngesikhathi sengiyibhemile lento le ubusuku nosuku mlungu wami kunabantu abajoyinayo lento le. Lokho mlungu wami angingabazi ngi100% sure ngakho. Sengikufesile ingane encane nabantu abadala sebekhulile yini omunye ihambisana stress mlungu wami ngiswala stress sikwenza ube weak sometimes ungangokuba gcina uwenza izinto ezwrong ngenxa ye stress. Yabo nje ngacala ngizini yabo nje abantu abadayisa leyanto sometimes abanye abanandaba cause bona yini bathola imali. Bakuthanda bona imali bengasekho imali abanandaba nawo. Suddenly wena wathenga kubona wagula kancane mhlawumbe acela usizo ucela mhlawumbe kulaphi nakho unenkinga hayi akayizwa yona leyo nto. Akusizi bambala ngathi bayasizana mlungu hayi bambala nje qwaqwa but imost nje yabo hayi inhliziyo angazi ngiyacela ngithini because abole into eyiwunga mlungu wami bekuthiwa ngempela kuyaqhubeka ngempela iyaqhubeka iyatholakala kalula kanje nje ngoba isolakala emlungu wami South Africa kusazoba nezinto eziningi mlungu wami esizokhala ngazo le esingayinakile ukuyimanje senzakalayo because first of all without iwunga ke manje khona into esifike kusuyithiki kuwezwa ngayo mlungu wami le Crystal lihlangisa ingane zabafezi zoma imqondo yahambisa le nto mlungu wami yazi ngo imqondo uhamba yini wenza ukuthi uhambe kule nto leya. Okokuqala ayilalisani le nto yaqwasha nje moqwasha kuzakalani uzohlala 3 days ungalalili uyaphanta uyaphanta 3 days awulali umqondo nawo uzoqhubeka uhambe kahle uyakhathala exactly mlungu wami demo ukhathala demo uqala into kuthi
domoroza bakubiza ukudomoroza uyadomoroza eqala umqondo uyahamba awusekubona usukhuluma wedwa usuyathuka because nami ngiyangifeza leyo nto leyo ngoba mina ngavele ngavuka ngiyathetha ngela ebangiplanela khona into abafuna ungenza yona la khona into abangiplanela ngabele ngasoma ngabaleka baleka ngama ngalila lapha phezulu lapha uStrick kuSmith ngahlala esibhedlela esesilapha esi-private ngahlala kwaze kwase ngilongirawundi ngimngeenyawo ngitshe nje bazongilandela nje labantu laba bafuna ukungibulala nje into engekho mlungu wami into ngicabanga into engekho mina ngiyazi yanto yabona ukuthi ithiki indlela ezo-overpower ngayo iy'ngane zabantu ezoyiqeda ngayo futhi because le yanto i-strong ngoba futhi negazi lakhe iyalishesha ukungcolisa wenda apho uba nelonda uba nokugula okuningi nakho umthelela wokungcola kwegazi kwayithiki lakho because mina bathi bengichazele ethi ngisini udokotela wathi lana mfanami akulona ibhandi lelathi ucabanga ukuthi lona lento lena yakho ingathini cishe ibe like i-chicken pox mlungu exactly wacishe ibe like i-chicken pox noma kungayona ichipho kodwa icishe izenze like because uyena oqala esike sakusiza unalento le khona ababili impela sesike nabo basanda ukuvela-ke nawo lento-ke vele isanda ukuyazi nathi lento le ngathi ngabona ivela kodwa ngosinawana vele icabanga-ke mlungu ivela kumathina nto sinawana sibhemayo ngeke uyithole kumuntu ongabhemi and futhi ngeke uyithole umuntu obheme ungayodwa uzomthola kumuntu obheme unganayo ithiki oyijovayo futhi ithiki angiphela mlungu wami lento ekusuke ithiki khona abayijovayo khona abayibhema ngepayipi like irock ubona irock abanye beshisa kanje nayo-ke khona abayibhema kanjalo inepayipi lakhona nayo mina mlungu wami ngibhema ezokuyijova mina because ngimixa newonga mlungu wami lengicama manga usaqhubeka nayo isicishe esikuhlanyisile ngalimisi mbalo kuyibhema wami bengasayibhemi kakhulu ngathi mhlawumbe ngathi sizosizakala emva kwelimisa ayangisiza-ke ukudomoroza ngisadomoroza kodwa manje inkinga yini yibolisa umzimba wami nani sengize ngayijwayele emzimbeni wami yabo mlungu wami ngathini la i-crystal akwazi uqala usukuthi awusiyona akuphanteki kahle ingekho because uba weak uba ne-slow down khona slow down even though ngisho ukuthi uyahamba kancane umzimba nje uyawuforsa yabo kahle kahle yonke into esukuyenza nje sukuyiforsa usungawena suwenze njani sebeyijove epipeni ngaze ngambona umuntu kanjalo mlungu wami kodwa indawo ejovwayo bayijova emqaleni mina mqala ngiyasaba ngaze nje ngawuthinta even nje lo ngaqala ukujova ngaze ngawuthinta ngiqala mlungu wami ujova ingalo nje mina mlungu wami ngijovayo ingalo nje kuphela because ngisengeke ngaba nayo impela nje iqumbane la yazi ngeke ukhole bekuthi umuntu uyasiqala isikange esinayo yazi yaphole yakhe yami ngapholi futhi ngangiqala ngaqakuba nalento empilweni yami ngama first time kuba iqumbane because ukujova ayuzibe ngiqala leSekwini ngeke ngajova before emakhaya eMaritzburg ngajova then ngayiyeka umjovo khona AIC feel iqaqafasa eMakhepsoni indlela strong ngayo mlungu wami ibe strong le yanto le ngisho ngathi uyajova kodwa ibikushaya angazi ube into ube KO bengikhuluma ngeKO bengikhuluma ukuthi bikushaya mina ungakayiqedi usayibhema yabo lapho uyichitha indlela sokusigcwele ngayo la ekhanda cabanga mlungu ubujova phela mina ngazi mina bojova unamandla kakhulu umjovo kuneKepsoni kodwa leya mina ngiyazi kachathi kodwa kwathi kuba ivala yangaba khona yaphinde yabuya futhi baphinde bayivala futhi then ngahamba mina sibuyile kodwa sebeyibuyise ngenye isystem kungathi manje imhlophe phakathi uyibonela nje 444 ntayona 444 ngoba ihlukile i-triple khona kuthiwa i-444 kumaKepsoni bese kuba khona le enesihlahla cartridge ecishe ayafana ama-cartridge kodwa manje kuhlukene inehlahla le eqeqa phasa ile enye iyi-444 ebhalwe nje 444 ebingasazwakali-ke le 444 ngoba sesijwayele yiphi le ihlahla iqeqa phasa engakwazi ukuya ngawo umjovo-ke mina mlungu wami engengiqamba manga ngaphumelelekeni umjovo because ngibe nasekhaya
bebengawufuni umjovo. Ngawuyeka mina ngiphoqwa isimo ngoba ekhaya bebengawufuni because ungavele bengibhema bengathandi kodwa bengena choice mlungu wami. Because ayikho into abazongenza ke bengiyekise ngenkani. Mecala kusuke kumina ngaphakathi because bufuna ukuyeka iwunga ungathi wenzela uma noma usisi noma ubaba ngeke ukwazi ukuyeka lokho. Akusuke kuwena ngaphakathi leyo nto leyo. Yayibona leyo nto leyo mlungu. Mina ngiyamprefer umuntu ozoqhamuka yena uqobe esini. Ngicela ngisize bafethu nginenkinga ngiyayibhema lento kodwa manje angisayithandi. Sengiphoqwa yini manje isimo salento kusuke iqalekele ekseni. Cause the more uvuka ekseni uroster wakho usuke ubuhlungu abona ke leThekwini ingcono ke leThekwini because uqaqa mahali ekseni ke leThekwini uhambe uphanta kuye uthenge ushuthi kahle kahle uyophanta wakhe usuzama ukukhokhela iqaqa le ngokuthenga ukuthi phela yabo uphinde uthenge phela futhi kona kuzoba right yabona into kanjalo mlungu kodwa nje engingakusho nje iwunga mlungu sasiqeda ugcine ungasiphelisi lisanga indaba yakho yokuthathwa uzuye exopho ukuthi wawuthatha u400 ku kanjani kuphi kwenze njani umfana wemoto ke mlungu wami yabosho isiklasini kakuyini mhla 1 January last year mhla 1 January kakunetha bengisamphosisa kakunetha impela kakunetha kumakhaza ngoba nakudunya kubonesa ngiyakhumbula kwakunetha during lelo suku lolo njengoba kunetha angiphela ngalezo nsuku bengangukhawashi phine imoto bengigesi imoto impela abawashi nje odrive imoto izulu malina angithi njengoba kunetha kumhla 1 January iholiday futhi abantu becelebrate kuyintatha becelebrate ni happy new year abantu bazobaphethe esawini ilabo abayimsebenzini inqwaba ababaningi kakhulu abantu esawini ngangiseMaritzburg ke lapho ayi grand trend serenke entsha lapho lokwenzeka khona leyo nto grand trend periphery ngihambe ngilibone ngena le moto yakhe kuba ukuthi mina njengoba ngiyakuyena ngifuna ukumcela imali kanti lento izophambana wasephuma yena wayigcumela amajisi akhe la ehlele ngemuva kule bay ngemuva leyo bay lo muntu abahleli kuyona le ehamba ngaya akasayiboni usithwe yamanye amakhumbi kule line ngihamba kuona wesicabheni sakhe akekho umuntu ongiphazamisayo uyayibona into ulokuthi ubutsotsi nobugebengu ukuthi kanjani ngokwami awungitshela sengiyishutha yonke imuvi ukuthi yabona ke manje ngihamba ngedwa angicabanga mhlawumbe ngenze mhlawumbe ukhili lapha ecapheni ungange impela kakhile ngiyafika nje bhenqawo kamnandi nice Halberg ngomusa loyo wami nokusaba wami utetazela iSideburg mina ngamafi ngabo istrategy into isibindi ngabo iSideburg bengithi money bank plastic ngagcina ngithathe wona kuphela mlungu wami ngayivala iSideburg ngishiya kanjalo ungahamba ngiyibala le mali lena iya ko 400 mlungu wami ayinose iye u400 phela ngikhumbula kahle 400 nohlweza ke lo 3 rand 2 rand amashumi u5 rand awodwa ngithathe le mali ngepayikukhwini ngidawane ngenza njengoba ngehla manje ngidonse ngintombazane ngizobhemisa esehle sinayo kusonokwani sasijwayele ngibhemisa nayo sehle sinayo khona indawo kuthiwa truck house bekhona ngithenge rock ngangayibhemi crystal ayikho crystal eMaritzburg angingazi ke manje kodwa mina ngishiye ngekho sehle kamnandi sibheme ngibuye ngigibele ikhumbi ngihambe ngekhaya because Christmas unyoyi ngakudlelisa wena ngithi ngithatha ikhombi ngihambe ngekhaya ngesothi ngiyobabona ekhaya kade ngabagcina hawu ngcono khona amasentshana amancane ngafika kwamnandi ekhaya babingelela hawu bajabula hawu mntama awubuyile yini ngempela usasibashe noma uChristmas bajabula kwamnandi ngiqombile vele ngisikhokha imali igcwele amakhukhu umbhemo ugcwele amakhukhu nje ngumalume nje mina ngempela nje usuku lami nje yebo leyo nto zonke nje zikumina nje ugcwele amakhukhu umbhemo ngene kamnandi shamanzi mina ekhaya into yokuqala ngizifika kuthiwa imali lapho ungangeni la ngaphakathi uyasazi isimo sinto sesawini
hayi bazobekela amanzi nge-ene enkulu emangane sekhaya thelele isimo sithe salapha asemnyanga kizi ngihambe ngigezela kulona 200 sicela ugesise-ke lapho-ke ngoba uyalazi udaba nalo mshini wokushefa uboya ngoba bayazi phela lezi iy'lwane kuthiwa imiqonsi yabo imbongolo ihlala endaweni enoboya isikhathi esiningi mina ngibatshela futhi nabo mina bengingabafihleli ekhaya ngoba batshela yonke into mina about into ezizakalayo nje bengingabafihleli ubone kube ngasikhambi nendlela abangithanda ngayo ngoba kuyimanje ukuthi ngilayithe kwenabazi okokuqala lokho into ebawarishayo kuyimanje yabo leyo nto leyo ngigeze lokho ngigeze yabo hayi impela ngibheme ngikutshela ukuthi mlungu wami wafona kumnikazi walezi zinto lofana lo yini imina engawusebenzisa ngomqondo ngokubhayeza ukubaleka unjaho kuyekhaya kuthiwa umcebo siyamcela asibuyisele i-ID na ne-license besikhuluma iqiniso kuyona i-money bank yakhona i-ID na ne-license yakho mfana engangakulahla Nkosi ngathatha ngakufaka ekhukhwini cause ngiyazali izinto zibalulekile mlungu wami awuyishiyi ngani khona lapho emotweni kasikhulisa ukutatazela phela sengifuna nje ukuthi ngisuke esigamekweni ngase ngishesha nje nami kwasekuphuthuma ngasekuphuthuma ngoba sengibone nemali engiyisebona nemali sengiyiphethe ngesandla wafona ekhaya kathiwa izinto ekhokha kathi sithela sikhona mntama enazo kodwa mntama yini ngempela ulingoyini ngoba phela mina mntama ngikwazi unjena ukuganga awukumogangi mina ngisikade ngahlala nawe mntama wena la ekhaya kwazi usitshotshele ngisho la ekhaya wona ukusale wedwa la ekhaya nazi izinto zigcwele amafoni la akhona la uyazi amadala kodwa akuthathi ngisho neyodwa mina ekhaya mlungu abamafoni amadala ahlala la ko-wardrobe njengo Sony Ericsson okudala o-B360 kukhona kuningi bakubekile lapha angikuhluphi ukuthi ngibhorekele khona kuyasebenza impela hayi impela isitela nginingi i-ID na ne-license lomfana lithathe lezi isitela lithakera grand ngizomnika lomfana bese ngimsebenzini kusasa ngoba vele liyalingena emina ngithi lathi ngizoqala ngiphume ngasesawini bese ngigibela singama streets ngimsebenzini right lifike limnika izinto kube ngathi umfana upholile kanti hayi akapholile kuba sekudlule uzulisile kodwa naye lesenza khona iphutha kumfana usekhuluma iphutha kubaba wakhe amakhumba wakubo vele lo mfana wababa wakhe omzalayo akhuluma iphutha kubaba wakhe ethi mina ngizase imali yecash yesonto lonke ngizistory ezamantu asijika efuna senzele ukuyibamba ngithi manje ngizobona useyikhava manje ngintshontsha icash yesonto lonke ngiyantshontsha nama-break pad kade wathengile akho break pad awathengile yizo leyo nto kuneslip phakathi nayo yonke into kanti babakho uhlaniphile usile phela wathi wena masukudlala ngiyona ingane wena ungazongeza ingane wena wathi ngitshontshe ne-side bag kodwa i-side bag ngangiyithathe ngayishiye wathi ngitshontshe nokhiye manje wabo bayinto ey'ningi manje yebo leyo nto ayi ngamnaki hayi ngihambe ngiyoba sisiphele imali-ke phela le ngiyahla ngesawini-ke manje ngiyobhanta-ke manje sekumele ngiyobhanta phela iphelile imali-ke manje sekumele ngizame phela ukuthi kubheka ngoba ngeke ngihlale la ekhaya ngingabhemi ngihambe ngesawini ngilifte ngishaye isithupha ngifike ekudasa esawini ngiphandle ngonyoba khona imoya phela khona amakhumbi enginokwageza ama-ND benginokwageza phela washaya iy'peshili ogodide ezinye nje hlukele kodwa nje ama-ND impela ngifike ngibe nenhlanhla ethe ngashaya 2 nguphathe lo-2 some change ngoba iyi-tra 20 manje yabo kuyashiyana ngoba mina lapha ngashaya ama-tra 20 awu-2 kwaba 240 uzubona ukuthi umqondo wami awangazi uthatha kanjani ngahamba ngaya emakethe emva kwaserenke entsha irenke entsha bese kubumakethe ngemumva mina ngaya emakethe ngayobhema ngayohlala phansi ngathi nje ngisayobhemela ukuqala umbhemo mlungu wami imali isemakhukhwini angithi ngiqombile ngagcina sengichavuna ndoda awukade sikufuna niyashama wona inhliziyo lapho wathi ayiphuma ngomlomo shama wona inhliziyo lapho ngayizigigigigigi kwenzakala wasu-arosta
ususithatha leyo ususukile uRosa emlungu ngitshela ukuthi labafesi bahamba bangithatha bangena namufaya iquantamini bangena nami ngaphakathi erank ngathi hayi ngamshaka mina lo silinde imfana lo simfonelile ngithi lo emisiwe vele naye sama lamise ekhumbini emali igama lo sekulahleke lasa akasukuma nje encane ngahlala ekhaya wafonela wathi hayi ngiyeza vele yena la ehlala khona usejwadini useduze nje kwala esawini wayefika nje quququ ngepholo la kube limhlophe quququ nganomela ethama noma sekuyilakhe wayefika wathi wayemfaka nebhusini engangifaka ebhusini ngakuvala mayishawa izula katryo nami usona bangani bakhe abawusuhamba nabo sasingena ngepark Alexander Park bangena khona sazokuhlala khona baphuma nabo bangisa connecting indawo to railway street ngako Granger lapho niphela bafike khona bangivulela ibhus ngathi sekusebenzini ke manje sebefuna bethi angivume ama break pad angivume imali cash sonke lonke ipi ngithi bra wami yabona konke usimanje nawe bese iqiniso unalo bra wami wena unalo nawe iqiniso nje niyafana iqiniso unalo bra wami basunalo iqiniso wena ukwazi ungithathela imali engaka wena ngithi bra wami imali engayithatha mina kuwena ngaphansi nembezo kwakho uyazi 400 samchange imali engayithatha nohlwezana ngathatha lapha officially ayifikile ngisho 500 lo mali leyo engayithatha kona vele ke bra wami angibanga naliqiniso nami lapha imini engakufayile ukukhuluma vele angiphiki kodwa indlela osho ngayo manje ayangidida mina mfana ngithi bese ngiyithatha yonke kodwa bofisa ukwenza something bra wami hayi ungakwenza kodwa mina uhlale wazi ukuthi hayi ekhaya sebe aware for into ozoyenza kumina yabo wasapha lelo ukuthi nje ekhaya sebeyazi bazombopha vele wathi soyilelo ke kusawubona omncane vele wathi wena usile wena khombisa ukuthi akunjani bathi lo asimbiya somqaqe bangibhalela ebhusini futhi eshaya ihamba ngayiziduma ukuthi sakubo ngabonga ngathi kuya kubo ngeze so ukubo ke manje afika kubo ukuthi wathatha imali leyo sizeni yaphuma imoto ekululuwe ngene garage efike garage wagcwalisa umfana sekulahlwa mina ke manje xhobo gcwalisa imoto ayizayikhala wayikhahlela ke manje yaxakeka nje imoto lokhu iquzuliwe nje ayini ukani manje siyaphi manje kubuza wena ngiyayibona leyo nto siyaphi manje umemeza usebhuthini ngibophe ngisho ngibophe leli ngihlupha ngayo la ngizazi bengibophe ngemuva ila ngihlupha ngayo la ngiqonqozisa la ngoba nayo ibhusi yavuleka le ngilo ngithi ivuleke maphina ivale ngempesa ngimina uthi yabo maphisa isikhatheni ngizandla kanzima ke sengibophe izandla ngoba sekubuhlungu manje sesangitsinya ke manje kwayona imoto behamba iphampa ayisahamba impela isikhathi eside lapha ngoba asafika eXhopo impela ngabo 5 ya o5 bafike eXhopo iblock ligqokile ngigqoke amablow 2 kuleli ngaphansi imali yami ngifihle khona lesele mlungu wami engango 140 sele ngifihle khona ngaphansi ungayisekho bengisabheme yodwa bengiyibekela ngoba ngibe bengibamba yaqasa kasela phansi bayithatha abafesi laba ababhemayo abanye yebo leyo nto bafika eXhopo ngehliswa ekathiwa ngikhumule izinto engigqokile hayibo konke ngathi sengisembele yona imali bebe ngishiya la uzokwazi ukuhayikhala definitely sho ngeke ngahayi le mali khona la 140 uyayibona nonto nguphi angiboni ukuthi ngilapha ngapha ukuthi ngilaphi singiyasho ngeqhiziyo abantu bengivulela hayibo ngisehlathini lana njengoba ngisendaweni ehlela esezansi igcineni ehlathini lungwami bangikhumula nganqono bangishaya bengibophile kanjalo izandla la ngemuva kodwa inyawo bayibophile izandla ziboshiwe angigqokile ke manje impahla zami bayithathile before ibhusini emotweni yami kunemali yami lapha ya-140 emqondo washiya mwamlungu ngitotobe ngikhuphuke ngikhuphuka ngayo le ndlela le hayi ngiphumele
phezulu impela endaweni engathini yabo imigwaqo uyigravel uphumela phezulu ngoba ngalibe ngizwa phezulu ngeze ama-truck ngathi ayingeke u-freeway lo umgwaqo omkhulu ngeke sengizwa ama-truck umsindo wawo kaphumela khona mlungu ku-freeway hayi mphumela khona ngabona nje ubaba sekhulile ngathi awusalibona babona phela unqunu ngicabanga abanye phela bamnanga ngibelwe inkinga baba ngibanjwa abafana nje nami sengikhamba into yami ke manje singaboni baba ukuthi hayi impela lo luckily ngiclean yayibona ngoba wade uphume ekhaya ngade ngiphume ekhaya ngiclean into zami ngigqoyile kodwa yayibo ithende zimhlophe eqwanje nami ngiyebo ngibe nenkinga la baba bafona bangibamba bazongilahla la ngena ngisho wakhona la mina baba ngwase Maritzburg bangithole ngihike kahle nami ngiwumuntu eThekwini etohweni lami engilibambayo yabo leyo nto leyo hayi baba engasincane ngezistori sami hayi hayi manje ngizobe nenkinga la ngizoqaqa lapha wena bese unika mina inkinga la ngisayi baba wami ngena lelo hlobo lomuntu kumele bekushiye bekubophe nenyawo uzubhoshe lapha yabo leyo nto bathi hayi ngoba manje wena mlungu wami awungithemba akulungile oniqinisile mlungu wabo ngangitotoba wathi imake lapho mfana wami wazi ubukhontenza kalayo wekhehla lelisahalo ngena kuwena ngabona akathemba umuntu omdala hayi ngisika mnandi intambo le hayi ngiqaqe kahle ikwacoso lo ngiqale ngibe ngithi ngiphuma la ngempela la ku-freeway number plate is NIX NMZ somunye uyadlula nawo ngiyabuza la sanibona ngicela ukuza ngilapha la belonke kuthiwa lana usekupheleni kwexopo kuqala umzimkhulu ushona lila ubona khona kodwa indawo eseduze manje police station baseduze kwena ethawini ixopo manje Ngasho nje ngasizakala ngosuhambe nje e-police station ngicela bobhuti ngicela nani into uyishida nyani ngisuka imvona nje ngisama ne ukubhinca noma ngibone ngihamba nginqunu la bathi akhetha lama ingeke kuyabheja khetha lama sekushona labo brother ngibaficela phathe ngibuza kubone ukuthi ngilaphi la ayithiwa ngokuthi uhamba kanje stress kona kuzoba kude kodwa ugcina ufikile ngisho mlungaso kusakhanya khona lapho ngo5 bus ngafika ethawini lapha eqobo ngo10 ebusuku ngakotola angigqokile ngibaza uplastic hey ngawubopha kaphela ngaphatha umngela ngenhla ngawubopha kodwa kuyafana lephana sengenzela ukuthi indlela kubanda ngayo ngafesa into engazi ngafesa empilweni nami lapha ngishama amakhaza ngafika qasa sengathi ngafika kumajisa ayishibizela nje lapha ebusuku ayifike ngabe sombini kamnandi amajisa baphesiswe ngempela inkinga kanje basincane isitori sami bangikholwa kamnandi ngathi uyabonakala wena ulona iphara ngathi uNkulunkulu wini mase kulona iphara idala kanje umshuthi mina namhlanje izinto zami ihamba kahle noma zibuye ibhede kodwa hayi bafethu bahamba ngithathela amateki omunye ngithathela iblue omunye ngithathela iskipa esiningi into engathi ipijama kodwa yabo ifudumalayo i-jeans pijama nginika nayo engathi ngiyigqoka lezi zinto ngokucoso kathi imbukeni ngisho segqokile usuklinini uyacoza ngisho ebusweni uyakhombisa ukuthi lo muntu lo akalona iphara umuntu oclean lo ngempela usenkingeni maphela simsizeni bhuti wami ilana into esizoyenza sizohlela nje nawe kanjena sikuzoba indawo yokulala bese kuthi phana kithi ekseni sizohamba sikubeke lapha ekhoneni sikuphe lo madlana encane ukuthi uhike ubuyele ngasekhaya ayiqhutshwe bephuze bese uyaphuza angithi ayingeba bese noma ngiphuze kahle komuntu obhema ugwawuhlaza hayi bengigwawuhlaza ngishaya iqosha ngiyawufoster nawo nje sengenze ukudidisa nje kube ngabambi labo awusacawa ubaba menkomo bedakiwe hayi ngeke hayi kanjani endaweni engayazi mina sengiyafrustrate ke phela manje hayi ngishaya lo qosha lelo ngibheme lensanga ukubhema ngigcina ekseni ngale ade bengibamba khona ngithi ngigcine ngasesikhathi ngitshela kodwa wabekezeleka lo roster mlungu wami ngaze ngalala ngoba
lo mfethu wethu uzongisiza angilalise kwakhe ekuseni bese bangisiza ngemali ukugibela umuntu waba nenkinga umfana wakuba vele wathi ayingeke sifana bani wena uhlezi usiza abantu abasesimeni esikanje yoba nenkinga ngelinye ilanga yabona-ke namhlanje angeke ngikwazi-ke mina sekhaya phela nami lapha ukuze ukuhambisa sabantu kanje bebesenkinga kanje ubasiza wena wena usuyi-social worker kahle ngeke iyaphila leyo ndoda shuthi yabo leyo nto wabona nophetha sengizothini-ke manje wathi Abraham ngifisa ngempela muzwa-ke lo muntu uthini yabo uyangikhulumisa-ke manje ngathi hayi njani Abraham ngikhululeka wathi hayi nizosiza ngazo ngise-police station ufike ulale khona wena yakhona xopha impela ngifike e-police station ngibhalise statement ekathiwa ayikho into abangisiza ngayo bona bekusikhona something icale ngifisa ulivula ngingalivula ngasekhaya ilo eMaritzburg Loop Street ngathi which is transport kathiwa transport asinayo lesingekusiza ngayo nazo yo ngiyabona manje angisenayo imali transport kade ngisenginethemba lokuthi ngizoba nayo ekuseni anginayo ama transport ngizolala e-police station bese kusile ngizokwenza njani kodwa icebo lozakho ngalala e-police station kwasa phela kukhona neyosisi ababeze e-home affairs khona yebo sasibaningi still khona phela e-police station hayi kuse kamnandi ngivuke ngihambe ngibuze irank yaseMaritzburg thanayo akithi ngiyafika hawu tshantshale khona imoto yaseMaritzburg yona yayivuli iface ngiyayazi yona kodwa manje udriver wayo usanda uqala kuyona ngimjwayele ingake nje ngahamba ngiyakena ngayichaza nje ngamchazela nje isimo umpesa vele Abraham mina ikithi engikusiza ngayo Abraham ngoba into inkinga la iyodwa kunamaphoyisa la yabo nje siphuma nje imoto lapha kunamaphoyisa asuke igadile lapha manje anikani inkinga yagcwala imoto yaphuma yahamba ngiyibhekile kanje iyo ngehla ngeenyawo ngathi ngizama ngeenyawo ngekhaya inkinga awungitshela ungasuke eSouth eMaritzburg ngeenyawo yakuthesha le ndoda eyibo ngatatoba ngeenyawo ngingisupho uqala yimi imoto ngicela uyiMaritzburg wathi ngiyakhona wathi 50 rand na 50 rand dororo awukho 50 rand besichapha before ila phambili brother ngiyaphinda futhi sengihambile ibanga elide impela lapho ngokusuka la mhlawumbe ngakoMelville eyokukha kwami yama kukhona uma manje esekhulile phakathi kuyona impela lo moto ivani ngihike ame ngibuye isicapha ngiseMaritzburg ngiMaritzburg ngene phansi ngingene ngibhala isicapha ngithi hayi winning le yahamba yasuka eXhopo yaze yafika qathatha eMaritzburg imali engakayifuni kanti imali uzoyifuna PA bese sehla khona lapha eMaritzburg umlungu ngifika nje emotweni ngihlala phansi ngamchazela uma isimo senzakalekile wathi hawu ndodana wazwela uma uzwelinja usatha yazohamba uzwela bonke abantu yebo leyo nto mlungu wami ngikutshela ukuthi mlungu wami into eyenzeka lapho uma wangikhokhela waphinde wangipha lo 50 rand ngaphezulu ngangakholwa ukuthi hawu yasho kahle senginike 1 rand mina o50 rand angikhokhele ngawo lo 50 rand awunike mina lo 50 rand agibele ngawo yena sho imali na 150 ngabona ukuthi cha uma umuntu ome kahle yabo umuntu osebenza kahle ngoba yathi idlule impela imoto esigibele sizongena ethawini nje khona isikole twigirls high wathi mina mntana nami indodana nami ifunda lana ngathi girls high shuthi mawune manje ngempela because igirls akufundi nombala phambi kwami ukufunda inganzuba ngafika kanjalo-ke impela emakhaya eMaritzburg bangakholwa phinde abalingisi ngiqhamuza hayi bo kuthiwa wena ulahlwe kwaXhopo nje ushonile ulahlwe eqiwini ngathi hayi madoda ningabozwa ngabantu kwenye inkathi usuku lakho belingafiki selingafiki lokho ngeke ukushintshe ngenze esinye story futhi mlungu wami yakhala futhi induku
yakhala wenzani manje ngisengibalana nemali omuntu-ke manje yakhala into yabo nje kulezo nsuku nje ngaba nenkinga yeyitori ngashaya iy'vale ngekho wabuya ugesi kuthi no yabona imali engizoshona-ke manje ekhaya ngifuna bazilutho nje ngayindapha sengenzenjani sengithi yabona-ke manje sengicabanga ukuthi vele ngihambe ngokuqala impilo kabusha kwenye indawo cause la ngizongena ey'nkingeni more cause vele impilo yokuganga mina mlungu bengayona impilo kade ngitsheke kade ngixele kuyona noma into kade ngiyenza hayi ngeke ungakuba mina ngeke ukhole bekutshela mlungu wami angikaze ngaboshwa mina ever since ngaba khona emhlabeni ijele ngilazi uqala ngikaze ngafesa impilo yasejele mina ngeke ngisho ukuthi uma ngiseshaphe ngiyaboshwa ngingahlukumezeka kakhulu ngoba manje angisebenzisi iminwe le ngiphamisi mina mlungu kuphela nje ngali ngeke bemenunga sengeke ngaphila ngiphilile nabo impela emgwaqeni ihlala nabo ngiyibuka impilo abayiphilayo beze bekutshela ukuthi bekusuke yaboshwa ungabe uyithanda into zamahhala ungabe uyithanda nje kanje hayi impela ngikulalele konke lokho kodwa kuyikona phela ngeke bekutshele konke khona bazokufihlela kona igama mfowethu ubani igama uNcebo isibonga uMdungu uCelisa uMdungu Ncebo uMdungu sababa-ke leso Mdungu ufunde pha amabanga phansi naphakeme ngathini kahle ngesiqedanga isikole nje yini yakuphazamisa and futhi ngeke ukhole bekuthe isikole ngisiye ngingakayibhemi unga lento yokubhanka lamali besifazane mlungu wami uney'ngane ey'ngaki anginanhlobo ingane awuphuzwe ngathi manje ubuyibambe ingane hayi bengingamandla kubona kodwa nje bekulo muntu esifazane benginokubhanka naye uyedwa uphi yena manje ukhona ngale Maritzburg emgaqweni hayi ngeke abhemi njengoba ngisho bengingabhemi-ke isikole mina mlungu wami ngasinga nesikole nje ngisa-right nje ngisebhemela ugwawuhlaza uqala nini wona kanjani ugwawuhlaza ngawuqala ka-grade 8 cabanga umncane kanje grade 8 ugrade 8 lo nonke niqala khona ukubhema phela khona kulinge kakhulu grade 8 high school umuntu usuyebona useyindoda hayi umuntu inkinga nokuthanda izinto bona manje sibhema yabona sengena aba ikhokho zale esikoleni lezi kuze ngibe isikhokho sale esikoleni nami angenze kanje khona ngizohlonipheka nami kanti awubona ukuthi khona iwe usungena kulona-ke manje uyakulona directly liwa leli yebo leyo nto leyo kuyaba sakunyuka isigaba usudlela kokunye ubhema okunye manje ngizolele example mlungu khona into ezicela ukuyinothise nje kanye la eThekwini usuku nosuku kunobuso obusha obubonayo basinawani njalo indaba intombazane empana ubuso obusha indaba njengoba kade ngisho mlungu usuku nosuku khona abantu abajoyinayo usuku nosuku kuyajoyinwa ungakuba yabo lento le islima ngani inabo njengoba bejoyina bebefihla isigcwele emzimbeni phela manje siyayifuna ngalendlela ukuthi ifuna ukuphante sakudimanda manje kumele wenze njani ehamba uphante uphanta ukukalapha because iyona ndlela elula yokuphanta ukukalapha ufuna ukubalekela ukuganga kumele wenze njani ukalapha nami into engathi ngifika leThekwini ngathi ngincamela kona ukuthi ngikalapha because igezi imoto ngiyazi angeke ngithembe umuntu akulula ukuthi thembekale because bangazi nje yabo lonto angigalaphele nangempela ngayigalaphela kamnandi uma ubona umuntu oyekwazi uphuma nje into ekuseni yabo manje ukuganga and futhi ahlapha ngoba ngisengobuso bakho mlungu today ngisuke eMaritzburg ngiza eThekwini ngangisuke ngitshelile but la ngiyakhona ngiyoqoqa impilo yami vele ukubhema ngibhema kodwa ngifisa ukuthi ukuganga ngikubeke kude nginami mlungu wami yabo lonto because sengikubonile ingcuphe esibungifake kuyona uyawina but sometimes you lose boluza kwenzakalani uyashawa unenhlanhla bosuzoshawa usinde esikhathini samanje abantu sebekhathele umntshontsho sebekushaba ukubulala abanye abantu bokulahla lehlathini engweni zidliwe ingwenye yini sebekhathele noma sebentshontshelwe kakhulu abantu sebeqikesela kakhulu abantu ingako umuntu athenga iplasma u24,000 ufike wona intshontsho uyidayise u150 uyayibona leyo nto mntwana msho into enzakalayo
ya 24,000 uyidayisa u150 150 into ezoyidla nje nawe mhlawumbe lawo ammunition siphelile esemele phinde futhi ngephuzi mina lakini vele bengayinayo umuntu ojwayele ukugqekeza imizi yabantu bengiyimali nje kuseni phela emotweni kodwa na kungabuye ngabona no ngizoshona ke manje sengisiphiso ubani omunye umfethu ebesijwayelele nje naye kuthiwa uQuest wathi bro ngibona ke manje uzoshona bro yabo manje indlela abantu sebekufuna ngayo awushintshe ukwenza yabo leyo nto indlela sebekucuphe ngayo awushintshe ukwenza because impilo yakho manje nami ngayitshela because yabo bro umuntu eshoyo bengicabanga and futhi angina choice impilo yami mfethu izoenda apha iphelele ejele lelingalazi iyakhona ke manje njengoba ngilungisa ngiboshwa ngibaze ngaboshwa ngiyakhona ke manje ke jele lakini impela nakho phela ngifike la eThekwini ngancenga kwaqoqe kansi nawo mawubona umuntu oyakwazi uright usukulesimo mhlawumbe uqoqa udle emgqonyeni yini ayifika ekhanda lakho angahlangana ntasaleyo la eThekwini singingahlangana noyedwa mfana singingahlangana noyedwa mfana endlela ukuhlangana kwami naye lo mfana lona amahloni akushaya mlungu kodwa phela-ke noma ekushaya amahloni ngeke ushaya amahloni ngalile ube uyazi nawe uyabhema omlandaba bese hamba ithuza hayi vele mfisa yabo ngiyaphanda nami uyabona naye kanti uyaphoxeka yena mlungu wami yabo ngasini ubale besikhula nayidlala naye ibhola nje ngangimbona la phezulu workshop ngangilinde u5 ukuthi ngingene ngaphakathi sengiziphela eworkshop sesingena ngaphakathi usiqoqe kahle amakani sikalaphe kahle siqala ukungena khona ngo5 ebungasha u5 nesuke sisalindile nje ngaphandle ebusizoshaya mhlawumbe sekuwa-4 sekuyakhona suke sesimile nje sesibaningi silinde ukuthi asiqo uyasibiza ubrazo siyangena siyakalapha no ngambona nje kanjalo nami ngisemgqomeni ongale yabona khona umuntu oyisithini ngangiphuthuma lo ngabe ngisayithini awunane ibhodlela awunane igunya elincane nopoloni ngangidonsa lona ngathi ngisashaya nje aweqhamuka ngibiza nangegama uNcebo awusirushi yabo leyo nto isho amahloni uthi ngiyahlafuna ngibeze negunya ungibonile futhi ngicoshe kusenane ngithatha ngadla lapho nje unembeza wena mlungu hayi kusawukho usakhona kodwa uloyo nje uloyo lembeza nje uloyo no mfowethu kezwakala siyabonga ukuthi ufike nawe uzoqwashisa umphakathi ngempilo yakho okwabhekana nayo lapha emgaqweni engicabanga ukuthi osebuke wezwafika la kusho ukuthi sidla amaningi esake uzokwazi ukuthi kumlekelele naye empilweni yakhe ayigade angagcineki la ngicela ukupha nje mlungu wami igama lokugcina mlungu wami mlungu wami esikhathini samanje bufuna ukuthi unengane yomfana yakhula mlungu wami ufisa ukuthi mina abule advice leyo ingoba sengiyibonile lento ukuthi iyasebenza izosebenza futhi ingane yakhe umfana keep busy njengokuthi nje ukuthi keep busy izamela isport ezodlala mlungu wami yebo leyo nto kuzamela isport ezodlala kuthi noma unganawo amandla amangako kodwa khombisa support kuyona khombisa uthando mlungu wami yabo temoza leyo nto kwingane yakho mlungu wami ukubone abazali abayakhombisa ingane zabo lelo thando ukuthi mosters ayibhemi khombisa leyo nto ekaba nesport ezoba busy ngaso ntamba bebuye esikoleni esesikoleni kuna something yenzayo activity yebo leyo nto leyo ngane mlungu wami yazi yaphambili kancane ukuthi uyifice negenge la kubheka khona uyiphikise nje eqaleni ukuthi ingazi iqale ngisho insango because uphuma wakho kwinsango usungena kokunye because bokuthi kunosisi baningi baphuma kwinsango abanye bangena kumahunga abanye bangena kumantashi khona kusindwashi ukuthi intashi abanye babhema yona cocaine nqaba ke ingane ebhema yona kwintashi bamba inkunzi ke emoto zasemakubo ama-respect amapolo nje amekabi ukubamba inkunzi amekabi mlungu wami ngidlale ngawo kodwa nje mlungu wami iyona advice bengayiphisa ukuthi nje abanye abangaqali
ngibantu bazalwane bengalinge besondele kuyona lento le ngoba mlungu wami imnandi bosayiqala inkinga kodwa ekuhambeni kwesikhathi cause iyanguye iyagcwala emzimbeni bosayiqala imnandi nokuyithola nditholakala kalula mlungu wami uyibhema nje ngiyabona nje iyabhemeka nje kaningi nje uyayithola snacks but ake kuthiwe usikujwayele isisegazini soyayiqalekela kunzima ukuthola imali yayo semele uyiphantele wena yourself because nabo sebekubhemisa besebenzani besakufaka kuyona ukuthi engena khona nawe uzophanta mlungu wami uphante nawe azobona ngani ubona ukuthi bakubhemisa bosanqala kodwa bengase usushawa roster abakubhemisa so ayibona wami uphanta phela manje hayibo ngeke bese saphemisana nawe sekuyaqala sekonakeleke mlungu wami ila usuqala khona uyabona ukuthi manje ayibona impilo ngathi iyashintsha ke manje ke uyaqala uyasuka kini it's either omunye uyantshontsha kubo uyantshontsha kini bawuntshontsha kini wenzakalani ngawe uyabona ngathi usuqala ku-front sawundala ku-front uyabona ngathi usuney'ngozi ey'ningi uhamba ushawa daily yini yeza kusibani uboshiwe ngoba kuthiwa ukuphuma kwejele ukufa ngithi uyeza sekuthiwa isibani asekho emhlabeni useshiye nina bendlela nophapha ekhanda kamenza into abala umuntu memeza athi yakhalela ukuthi igula jama lichithekile awu nina bakamphuthi bomfushe ngegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabeni limbhedule nina bentule manje ngodonga kwela kithi kobheka uzulu nina bendla mhlathi kamayekisa nina bakadalinyebo phansi eswatini abomnaka namamvombatana makhosetive engcobo madoda uzulu liyaduma liyazongoma sibingelela zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso lo bingelelayo uprofessor ngibingelela kabi nje sancenga mawusubuke weze wafika la usuhambe nokuningi emqulwini ebesinawo namuhla siyacela abafowethu nibukise izingane zenu ukuze izokwazi ukuthi ifunde nani nifunde kuba bafowethu njengoba besho ukuthi zamani ukusupport izingane kuma sport ngoba ukuze izoba nento ezoba busy ngayo ukubhoreka kwengane nokuhlala kwengane nesikhathi esiningi igcina yenza izinto ezingekho right ngakho ke bafowethu uma uqala ukuba ingxenye yohlelo lesiyacela ucindezela subscribe button ucindezela nebell ujoine ne-membership ukucindezela wakho ibell kuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona isiqephu engisiposa ayizogenqeza ocingweni lakho uzothi uma ungena ngaphakathi uzobe usuzitholela isiqephu sangalolo suku igama lami nguprofessor ngoamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi ngakho ke sengcenga